Sanibonani. Hello. Njani? Udoke wabukeka enganeme nje ya. Namhlanje sengiyithintile imindeni yomibili ukubonga ukuthi kubambisana. Engikuthandile ngomshado wami, ngingathi nje konke kuhambe kahle, ngikuthande konke, kodwa kunama moment la ngabona khona ukuthi ih, ayila ngibone khona ukuthi aya ya, sengibona abantu bengishayela izandla, bekikiza, kanti mina hayi, suka yenzeka le nto yabo lweni, ngoba ngangiyi-little bit nervous. Sike sithi ukubukeze, ukubukekeza nje ukuthi sisuka siqala siplana umsebenzi womshado kuze kube uyenzeka, uyadlula, sike sibukekeze nje ukuthi ngempela ngempela, nokubonga nje ukuthi kwahamba ngendlela. Ngiqale ngibonga ukuthi nanginikeza isupport, nasinikeza isupport noma wale ekhaya. Mhlawumbe nami ngase ngivalwe injabulo ukuthi ngiyabona ukuthi kuhamba kahle yonke into, kanti abanye abantu mhlawumbe akuhambi kahle, yabo. But ngokuyixoxa kwethu nomama nje, sihlezi mesiyixoxa sithi siyayibheka, siyibone ngazi ukuthi iyahamba kahle, singazi-ke kubantu abebesisupport abanjenganani ukuthi mhlawumbe kwahamba kanjani. Mina nje into engingayisho, umcimbi wahamba kahle. Wahamba kahle kakhulu, yize kwaba khona lezo yingqinamba leza naleziya ezashayisana, kodwa kuhambe kuhambe kulunge, kuthinteke lapha kulunge. Sesasalimala, sasaphola. Awu Nkosi yami. Isandla, yize noma umuno usanzima ukuthi ubuye la, kodwa kona hayi, kungcono, akufananga. Nayi inkinga manje, kulimala umfowethu ethi ugwaza inkomo, eselimala esandleni. Yamthusa kakhulu leyo nto usisi, iyona le yamshaya, nanokuthi shuthi nje esimweni sakhe emzimbeni wayezwa ukuthi there is something engasiyenzeke. Umcimbi wahamba kahle kakhulu, noma angazi noma sasheshe sawuzwa noma sasinjani, sajabula kakhulu, kodwa uthe umcimbi usukhona, usufikile kimi, ngabona ngathi injabulo isincane, ngangazi nje kwenzekani, ngazizwa nje ngi-down, ngikhathele, kodwa nje kona kwahamba kahle vele-ke. Kona ma kukhona izinto kuyaye kube khona lokho nje ukuthi eyi, khona la kusinda khona, khona la kulula khona, kodwa yena umcimbi wahamba kahle. Hhayi, mina akukho kubi okwaba khona. Ngabona yonke into iyinhle, ngabona kumnandi. Usuku lokuqala kwaze kwaba usuku lwesibili kwakungekho nkinga eyayikhona. Sajabula kakhulu futhi nathi shame, ngoba namanje basafisa ukuthi ingqonsi kuphindwa khona, kuqalwe phansi. Hhayi shame, saphatheka kahle, sabonga kakhulu. Umshado wethu, umcimbi wethu, hayi, uhambe kahle kakhulu, angifuni ukuqamba amanga.